Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaFolweni igaba elimabanga lizalo uthumbu laTshatshatsha, uTshatshatsha zalo uPheshe, uPheshe zalo uMaguyane, uMaguyane zalo uVaphi, uVaphi zalo uNokhonjwa. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi channel lethu enkulu Impunga yesintu TV ngizokusikela kwelinonile. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ngikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamugqamu usathe inkankane lakhe lathi ngihamba lithese lo sithi lathi ngahamba. Ngumjabulelo ngumamatheka komkakhe. Ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Umuthi wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixegisa imilomo maqede sikhohla amasokazi. Inkunzi ekhonyisha ishoba sibhongele phansi edla nazo maqede sihlaba isinyelele. Idla nazo kodwa ziyayihlaba. Bathi inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Kuhlala kuyintokozo kumina umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Wensizwa nayi yogurt yatholakala abafowethu eMphelandaba. Iyogurt bafowethu imbiza evuselela imizwa ibuyisa isithunzi ensizweni. Ayifunakala insizwa ethi mayishumayela ishumayele kube kanye bese iphimbo liyasha ingasakwazi ukuqhubeka ishumayela. Uma ke uyindoda uyadinga ukuthi mawuzwa amandla akho ukuthi ashona phansi uyithole iyogurt siwayeka amaphilisi. Amaphilisi awalungile ayasilimaza zinsizwa. Iyogurt le bafowethu imbiza iyaphuzwa iphuzwa njalo. Uyiphuza uma uya enkonzweni yasekamerweni kuphela. Uyayiphuza nje mhlambe ngabo 6 ungayiphuza. Emva kwe-hour noma emva ka-30 minutes usuke usungaya enkonzweni izobe singenile egazini. Iyatholakala ke bafowethu la eMphelandaba. Iba u200 mawule eMphelandaba. Uma ufuna sikuposele yona ngoPep noma uAramex iba u300 sekuhlanganise nendleko zokuyithumela. Iyatholakala ke bafowethu iyogurt eMphelandaba yakwazi ukuthi uyithole. Angikho kodwa la kuyogurt. Abantu abaningi bese bengishayela bathi Impunga Yesintu kungani umfanekiso eqoshiwe ungasayikhiphi. Usuwile yini Impunga Yesintu? Hayi ngeke Impunga Yesintu. Ngumuntu omatasa bafowethu khona umsebenzi obusangibambile kune project Impunga Yesintu ebisematasa ngayo ye business continuity. Uyezwa ke manje phela impunga yahamba esikoleni. Akuyona indlala eyangenza ukuthi ngenze lento engiyenzayo. Ngoba kunabanye abantu uthola ukuthi abaqondi ukuthi ubizo lokuthatha noma ngabe ukuphi la ukhona. Abantu abadala mekuthiwa ngempela bakubizele kuleyo nto bayakwazi ukuthi bakukhiphe emsebenzini usebenza. Njengoba ngisho ngithi Impunga Yesintu bimatasa bafowethu kune project ebisangibambile yona lento eyenza ukuthi isikhathi sokwenza umfanekiso eqoshiwe ngasitholi kahle. Kodwa ke kulungile akuyonto esingalala sidlile leyo. Namuhla bafowethu ngifuna ukuthi sike sizojula kancane. Ngifuna ke sizobuka indaba yezalukwazi noma ogogo. Uzodideka komunye ukuthi Impunga Yesintu uthini manje mawuthi ufuna sibuka indaba ezalukwazi. Ake ngiqale ngikucizelele lokumbukela Impunga Yesintu.
asoze safika la sazokhuluma into engeke ibe usizo kuwena. Yebo kwesinye isikhathi ungayilalela inkulumo esiyikhulumayo uyifake esikalini bese uyayeya uyibona ingelona usizo, kodwa kusasa uyobona ukuthi lento eyikhulunywa impunga yesintu nayi manje sengibhekene nayo, kube ngayilalela angaba ngikho la ngikhona. Namhlanje nake bafowethu ngifuna sithi ukujula kancane noma uyilalela lenkulumo mhlawumbe uyiphinde kabili uma ukuthi uyizwanga kahle ngoba ijulile. Ngifuna namuhla sizokhuluma ngogogo okanye izalukwazi. Kunomuntu othola ukuthi wembethwe izalukwazi. Kunomuntu othola ukuthi unenhlanhla enkulu uyiphonselwa izalukwazi. Nayi into engifuna ukuthi uyibambe. Ngizokwenza isibonelo ngempunga yesintu. Impunga yesintu lapha kwaNgcobo kukomalume bayo. Kukomalume bami kaNgcobo. Uma kaNgcobo kukomalume bami mina ngizalwa intombazane yakhona kaNgcobo, umama ongizalayo. Umama ongizalayo yena uzalwa intombi yasematolweni eyafika ngokuzogana kwaNgcobo. Kuphinde futhi umama lo ngizalayo uzalwa umdumo igaba elimabanga. Emzala kule ntombi yasematolweni umdumo umkhulu wami. Umdumo yena bese azozalwa intombi yakwaMzilikazi oMashobane, bona badla umuntu bemiyenga ngendaba. Umkhulu wami uzalwa uMakhumalo, okusho ukuthi ugogo kamama wakomalume bami uMakhumalo. Bese kuthi ugogo wami uMamtolo ozala umama. Bese kuzoba khona ugogo kamama okuyisalukwazi esizala uma kamama lo wasematolweni. Leso salukwazi leso esizala ugogo wami uMamtolo ozala umama safika sizogana ematolweni. Safike sazala ugogo wami uMamtolo okumama kamama. Safika sizogana ematolweni. Bambalake kuyenzeka ukuthi umuntu ezalwa komalume bakhe noma ezalwa emgcagcweni bese embathwa isalukwazi othola ukuthi siugogo kumama kuyena siukhokhokazi. Kubalekile ukuthi uma wembethwe ukhokhokazi uqala usibuke eqala isisekelo kusona ukuthi wena usekeleke kuphi iqala. Ungathi uma ufika emphelandaba ukuthi wena wembethwe ugogo kama wakho kufanele ukuthi ukuthole ukuthi ugogo kamama wakho koluphi uhlangothi, komalume bakho noma ekhabo makamama. Kufanele ukuthi ukuthole ukuthi makuthiwa umbethwe ugogo kamama wakho ukuthi wakoluphi uhlangothi, owakomalume bakho noma wakini. Uma kuwukuthi abazali bakho bacacile, uma kuwukuthi abazali bakho abacacile kufanele ukuthi ukuthole ukuthi lo khokhokazi ekuthiwa ukwembethe kungabe ukhokhokazi wala komalume bakho noma ukhokhokazi wakomalume kamama wakho. Bafowethu julile lento engiyikhuluma ake ngiyiphinde ngoba mhlawumbe khona abantu abangayizwa kahle. Ngithi bafowethu kunomuntu othola ukuthi kuthiwa wembethwe ugogo kamama wakhe okukhokhokazi. Ngisenzile isibonelo ngathi mina njengoba ngumlanjwana wakwaNgcobo ngizalwa intombazane yakwaNgcobo ezalwa yona intombi yasematolweni eyafika izogana kaNgcobo. Bese kuzothi umkhulu wami umdumo owaganwa ile ntombi yasematolweni yena uzalwa intombi yasemantungweni okugogo kumama ukhokhokazi kumina. Uma ke mina kuthiwa ngembethwe isalukwazi esiugogo kumama kufanele ngithole ukuthi ugogo wakhe umama wakubo noma wakomalume bakhe, ngoba uma kuwukuthi lesalukwazi lesi ekuthiwa siza nenhlanhla phezukwami isalukwazi sasekhabo makamama esizala umama wakhe,
Uma sekufanele ngisenze lokuhle angikwazi ukusenzela la emagcekeni kaNgcobo ngoba sona ayikho into ehlanganisayo la emagcekeni kaNgcobo. Kodwa uma kuwukuthi kufanele ngenzele ukhokhokazi Makhumalo okugogo kaMa la kubo kaNgcobo, isalukwazi esizala ubaba kaMama, yena athi gogo kusona mina bese ngithi khokhokazi, ngiyakwazi ukuthi ngisenzele la kaNgcobo ngoba naso safika sizogana. Kodwa isalukwazi esizala isalukwazi safika sizogana asikwazi ukusenzela la kule salukwazi lese safika sizogana ngoba sona leso salukwazi sisele emuva. Angazi noma ngizwakala nibafowethu. Uma kuwukuthi wena umbethwe isalukwazi saseKhaboma kaMama wakho, umsebenzi kufuna uhambe uyowenzela eKhaboma kaMama wakho. Uma kuwukuthi umbethwe isalukwazi saseKhaboma kaBaba, uyangizwa ke manje, saseKhaboma kaBaba, kufanele ukuthi umsebenzi uhambe uyowenzela eKhaboma kaBaba wakho. Hayi ukuthi umsebenzi uzowenzela la kulomsamo lo. Kubalekile bafowethu ukuthi lento nikwazi ukuthi niyihlaziye nihlukanise ngoba ogogo bafika phakathi kwemizi bezogana. Uma sebeganile bazala ingane, wazala ingane kaNgcobo. Uma leyo ngane isigana kwesinye isibongo, leso salukwazi leso leyo ngane wena oyizalayo sizokwazi ukuthi siyikhanyisele. Uma isihamba lengane yakohlola bese yakuthola futhi lokho ukuthi hayi wena umuntu okwenzela izinto isalukwazi esizala ugogo wakho, ugogo kaMama wakho, akusho ukuthi wena mhlabele khona la, kufuna uhambe uye la ugogo kaMama wakho esekeleke khona la afika ezoganela khona ukuze into yakhe izokwazi ukuthi ihambe kahle. Uyazi ukuthi uma ngase ngikubuze obheka ukuboneni ukuthi amalada amaningi enzelwe entabeni olwandle emfuleni yila kuthiwa khona hamba okwenzela ugogo wakho, hamba okwenzela isalukwazi esithile entabeni, hamba okwenza isalukwazi esithile emfuleni. Yilento ke ngikhuluma ngayo ngoba kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi eKhaboma kaMama wakho akusekho umuntu kodwa lesalukwazi sinayo inhlanhla phezulu kwakho, kufanele ukuthi kuhambe uye kosenzela khona ngqo. Uma kungekho khona sekuphelile kufanele uhambe uyolwandle ufike usenzele noma isentabeni ufike usenzele. Angazi noma lo mfanekiso oqoshiwe bafowethu uyawenza yini umqondo noma uthande ukujula kakhulu. Uma kuwukuthi bafowethu angizwakalanga ukuthi ngithini la kuma comment section, ngiyacela ningibhalele bafowethu nisho ukuthi cha mpunga yesintu awubuye futhi uzosichazela okanye makukhona la ngingacaci khona, ngiyacela ukuthi nibhale la kuma comment section bese niwuthatha umfanekiso oqoshweni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Zinsizwa nayi yogurt yatholakala emphelandaba u200 rand, uma sokuposela yona iba u300 rand, ivuselela imizwa, uyiphuza kuphela uma uzokwenza inkonzo, hayi ukuthi uyiphuza ekuseni emini ntambama uyiphuza uma uzokwenza inkonzo kuphela. Uma ukuthi uyidinga siyakwazi futhi ukuthi sikuposele yona ifike kwena qathatha. Nencwadi zethu ke bafethu esizibhalayo nazo zikhona, sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe nendlela yesintu, nazo siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona. Uma ukuthi uyafika futhi emphelandaba uyakwazi ukuthi uzithole. Uma ukuthi futhi uyafisa ukuzohlala phansi nempunga yesintu ikuchushise kwezinye zezinto ezithinta isintu, ufonela zona inombolo lezo lokuzibona zivela, senze inhlelo zokuthi sikwazi ukuthi sibonane, ufike emphelandaba sizohlala phansi sichushisane. Emphelandaba sihlole, siyaxoxa. Noma sekuthiwa kuwena mhlambe kwenzakalani uma ufika, ungabe usutshela abanye abantu ukuthi hamba ohlola emphelandaba. Emphelandaba asihloli. Yebo kuyenzeka ukuthi ufika nje sikuphendule yonke imibuzo ukuthi uzoyibuza ungakasho lutho, kodwa lokho akusho ukuthi siyahlola. Emphelandaba siyaxoxa. Uma futhi ukuthi ukude uyakwazi ukuthi ushayele senze inhlelo ngokocingo ukuze sizokwazi ukuthi sikwakhele isikhathi. Uma ukuthi mhlamba uyenze appointment yocingo, ngitholakala kusukela ngo6 kuya le uzokwazi ukuthi ungithole. Nakhona uma ukuthi abekho abantu abafaka imali befuna ngikhulume nabo ocingweni ngoba kusuke kunzima kakhulu uma bona bengeke basangithola.
Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami